Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate Izingane Zesthembu, Uthando Nesthembu kanye the Bala Family show because lana sikhuluma ngudaba oluthinta ingane. Kune-video engiyenzile guys. Leya video isukela ekutheni uSne noSibindi uTirelo engibabonile kwizingane zesithembu bazoba ingxenye yamanye ama-awards behind the scenes abhalwe njalo. Angakayitholi i-information egcwele ukuthi lama-awards ahamba kanjani, ngabe abaka-TV kuphela or no-radio, kwenzakalani. Ama-awards lawa aletha o-director phambi kwethu or o-producer laba benza umsebenzi before ufika ku-TV. So into engisayibonile ukuthi bazopresenta. Mayivela-ke lezi iy'thombe zabo kuma-pages ahlukene, kuba khona obhala ukuthi uMseleku owenze lokhu or uMseleku uphoqa ngenkani because abantwana bakhe, right? Sengikhuluma-ke ngendaba ye-connection, lento ye-connection or lento yomzali osebenze kakhulu okusiza ney'ngane zakhe eziza ngemuva. Lento ifana ngisho nakwimfundo. Umzali ofundile kulula ukugqugquzela iy'ngane zakhe ukuthi azifunde ngoba ziyazi ukuthi ukubaluleka kwemfundo kuhamba la nala because bazobe bebuke kumzali. Nakhona ukusebenza, umzali uma esebenza ngithi uhlangana nabantu abahlukahlukene. Uma ehlangana nabantu abahlukahlukene, la bantu bazohamba bebe usizo nasey'nganeni zakhe. Ngoba kuzoba khona mhlampe into edinga ukuthi uMpumelelo ayenze eMpumalanga, avele uMseleku afonele umngani wakhe olapho axhumanise uMpumelelo. Ngizama ukuchaza-ke lento ye-connection, ngizama ukuchaza ukuthi uma uthi yonke lento ibhalwe uMseleku akukho okurongi lapho. Vele kuba njalo ukuthi ngesinye isikhathi kuzoba unfair, kodwa i-connection isebenza ngisho lento iyenzeka ngisho emndenini. Uthola ukuthi umntwana ozoya e-university kuvele kuthiwa hhayi uzothola ubani lapho sizokhuluma nobani amlungisele namatoho kanjalo kuthiwe hawu uzolala. Yileyo nto engiyishoyo ukuthi vele eminye iminyango iy'ngane ezinye zizovulelwa abazali ngokusebenza kwabo, ngemisebenzi yabo, nabanye abantu abazohlangana nabo yingoba labo bantu sebehlanganile nabazali babo before. Angiphiki-ke leyo nto, ingaba unfair ngesinye isikhathi uma uyibuka ngaleyo hlobo ngoba khona omunye othe hawu usungavele uvuke ube i-present kodwa lapha kubhalwe ukuthi behind the scenes baku-TV show nabo, okusho ukuthi kungabe kukhulunywa ngomsebenzi wako-TV. Kuletha o-producer phambi kwethu ukuthi-ke lilo o-producer Uthando Nesthembu or Izingane Zesthembu, i-content producer, u-director, u-camera operator, u-sound engineer, kulethwa labo bantu. Bayabazi nje oSibindi ngoba kade bekuthanda Nesthembu isikhathi eside kangaka. Bayabazi i-crew yabo abahlezi behla benyuka nabe-production team. So angazi ukuthi ungasho kanjani ukuthi abakhwalifai, mhlampe-ke udiniwe okwamanje. Lokhu kudinwa kwakho kuzokwenza uthi abakhwalifai. Mase kuba khona i-comment-ke ethi ingane angazi ingane enye injani futhi ivayeleke ngaphandle. Ngicabanga ukuthi ukhuluma ngoSne, ngiyahlawumbisela ngikho sure. Kodwa ayinali iqiniso sithando sami. uSne amathuba omsebenzi uwanikiwe ubaba wakhe. Kwaba ukuthi mhlampe uSne isikhathi ngaleso sikhathi ube nempi naye ngoba uSne mangimlalela kwenye interview uthi yena watshelwa ngomsebenzi, lafika ilanga lokuthi aye emsebenzini wayesengasekho kubo. uSne yena unenkinga mhlampe angazi manje noma kudala, ngenzeka ukuthi usedlulile, into bekufanele ukuthi adlule kuyona yena ukuze-ke abe right ukuthi abe semsebenzini. Kodwa amathuba masilalela Uthando Nesthembu sesilalela manje singazi ukuba bias omsebenzi. Wanika ukuthi ahambe eyosebenza kanye noMacele, baze bathi ukuze engalovi emsebenzini akahambe kanye nomamkhulu
la ade esebenza khona, washintsha uSne wathi hhayi uzogibela iteksi kodwa unesifiso sokuthi abe nemoto yakhe. Wase uMseleku ukuthi uSne asebenze wenzela ukuthi amfundise ukuba responsible ngoba yena ufundisa ingane, kodwa ufuna ukuthi kube uSne hlampe okhokha imali yokuqala mase yamqedelela. Lolu sizo-ke lemisebenzi umnikezile uMseleku uSne lawo ma-offer. Kodwa-ke sithi-ke uSne ube nempi yakhe, akufanele ukuthi adlule kuyona abe right. Ungaba nephutha-ke uma ngizothi la mina ngikhuluma ngokuthi abazali bayayivulela iy'ngane eminye iminyango, noSne bamvulelile leyo mnyango. Kwaba ukuthi yena ubengekho ready ngoba uma kuthiwa Sne ehamba uyosebenza kamasipala avuke abaleke ithini leyo nto, uyabona? Kodwa into esekufanele bedile naye-ke le embalekisayo ukuthi ubalekeleni. Why engafuni ukuba semsebenzini nabantu? Why futhi engafuni mhlampe-ke ukujwayela abantu? Ngoba mangimuzwa ekhuluma kunokukhuluma okunjalo. Ilokho-ke ongathi-ke lana-ke hlampe isele le ndawo. Kodwa emathubeni omsebenzi, njengoba nalokhu nje beyopresenta elinye ithuba, bathola enye i-experience. uSne kwathiwa akahambe uyosebenza lapha obewasha khona izitsha, washiya. Wambuza uMseleku ukuthi imali ubeyibeka yini ngoba wayemfundisa ukubeka imali nanokuthi usenabantwana ukuze kube khona izinto naye azenzele abantwana. Inkinga-ke asike sithi-ke abakadili-ke nalokhu ukuthi why engekho ready ukuba semsebenzini esemdala, why ebuke impilo ngale ndlela ayibuka ngayo. Kodwa amathuba, asisho njalo, sisho ngokungabi bias, uwatholile noSne amathuba njengey'ngane zakubo. Kwasho ukuthi unempi engaphakathi yena. Ngifakelani-ke The Bala Family Show, nangiya uPhelo. uPhelo ama-siblings akubo bayamthanda, bayazama futhi ukumsiza. Kuzosuka kuyena, akhathale yena, acikeke yena hlampe kakhulu ngale nto esiyibona ku-TV show. Nakuba phela i-TV show ine-script, inendaba esixoxela yona, kodwa uPhelo uma esekhathele ila ezothola khona usizo. Yena esebona ukuthi akukho right. Okwamanje usaphushwa njengengane kuthiwa hhayi kuyakulimaza lokhu, yeka ukuphuza kanje, yena ephike. Kodwa uma sekuwuye sefuna ukwamukela usizo, ilana kushintsha khona. Hlampe ubufuna ukuthinta leyo ndawo-ke, ngathi hhayi ake ngilande kuPhelo, hlampe masithatha isithombe sikaPhelo izoba lula le nto ozama ukuthi uyiveze. Akuyona-ke, lapha bengikhuluma ngamathuba omsebenzi ukuthi yes, amanye ama-ofisi bayongena kuwo ngenxa yabantu abasebenze kanye nobaba uMseleku. Nezinye iy'ndawo bayofika kuzo sebelindelwe ngenxa yabantu abasebenze kanye noMakhumalo. Ngathatha uMakhumalo noMpilo njengoba laphaya kumi-ladies, uMakhumalo ofikile khona, ofike kuqala. Kodwa uma efika kuqala uMakhumalo sekuba ney'thombe zakhe noMpilo esezochaza ijeni yakhe noMpilo. uMakhumalo usebelethe uMpilo. Nakanjalo kwezinye izinto uMpilo uzofika kuzona because uMakhumalo usebuya kuyona leya mnyango. Yinto ekhona sithando sami, kungenzeka ukuthi i-unfair kwelinye iside kodwa ikhona. Ngase ngiba nombuzo ukuthi mina wena uy'fiselini iy'ngane zakho kanjalo? Ngoba phela uma wena ube nestori esiba nzima, asigcine kuwe. Angisho ukuthi kulula, kodwa asigcine kuwe. Kungaba indlela ey'ningi ozama ngazo. Mhlawumbe ukuthi ufunde ukuze lokho okufundelayo kukunika amathuba angcono, ukuze uma uthola wena amathuba angcono ney'ngane zakho y'thola amathuba angcono. Manje le yakaMseleku noSibindi ngiyazi ukuthi iqhamuke ngale period la kunempi ku-social media ebhekene noSibindi. Manje yonke into vele ezothi ivela inoSibindi izo-criticise-wa. Kodwa-ke mina angiliboni iphutha ngoba yinto eyenzekayo vele. Abazali abanye badonsa iy'ngane zabo.
Kuningi mhlampe ukuthi phela laba ngoba bakwi-TV show angisabali nje njengokwe-TV show. Abanye bafundile kakhulu ney'ngane zathola amathuba angcono. Uma ingane ifika ne-business plan, umzali uyakwazi ukufanda leyo nto because imali ikhona iqhubeke impilo. Ayihambi ingqongqoze kuwona wonke ama-ofisi angavulwa because kune-waiting list, because kulelo ofisi sebenabo i-list abazobanika imali. Uyayibona leyo nto? Kodwa beyisuswe yile yoSne bepresenter. Mase ngiyibamba le comment ngicabanga ukuthi iqonde-ke uSne ukuthi-ke mhlampe kwezinye izinto ungaphandle. Emathubeni omsebenzi umnikezile uMseleku. Kodwa ukuthi yimpi-ke ekhona engibona ukuthi abakayi-attend-i leyo ndawo yempi. Ngoba mase bedile nale mpi, uSne naye uzohluka ekwenzeni izinto. Mhlawumbe uzo-appreciate-a izinto ey'ningi ngoba okwamanje siyambona ukuthi hhayi, Sne yehlela ngezansi. Uma bese bedile nale mpi-ke anayo naye, yilana-ke mhlawumbe izinto seziba ngcono noSne engene emsebenzini ahlale asebenze kube mnandi. Ngoba ngempela uma ucabanga uma enikwa ithuba lokuyosebenza kumasipala kudala ngabe ukuphi? Futhi ukube waqhubeka wasebenza lapho wayesebenza khona noma acela ngithi ngabe bayaqhubeka benze ezinye izinto. Nazi izinto ziningi uMakhumalo uyazenza, ngabe utheka along noMakhumalo ahambisane naye. Manje kukhona yena eyakhe ehlukile indaba. Lesifisa ngathi ngapha uMseleku uyayibona ukuthi lena isidinga ukuthi yena njengobaba kaSne amsize kuyona leyo mpi anayo. Le mpi le emakuthi mayingadlula maseba nokuthula ekwazi ukuyosebenza kahle abe right. Kodwa mawuthi-ke ungaphandle ezingane yamakhelwane, mawukhuluma ngamathuba omsebenzi uwatholile naye. Watholile. Ukuthi nje isikhathi esiminyaka senayo ngathi usengabona ukuthi kudinga ukuthi kube nokushintsha indlela enza ngayo izinto. Ngimfanisa nanangu-ke uPhelo bayamthanda kubo, bayamthanda ama-siblings akhe. Kodwa usanempi aqondene nayo uPhelo yena masebona ukuthi ayisangisebenzeli lento yokuphuza kangaka, mhlampe ngiphuzela ukuthi ngibalekele iy'nkinga, yila isizakala khona. Ngesikhathi kusathethwa obhuti uZwayi nje ukuba yilowo nalowo ukuthi hhayi usisi Jane akanendaba, hhayi ubhuti Loyiso, uPhelo yena ngempilo yakhe wabona ukuthi lento iyamlimaza. Yila esekhuluma kahle nobhuti bakhe bem-understand, naye ba-understand ukuthi njengoba bemtshela kanje ingoba bemsiza, hhayi ngoba bebukisa ngaye. Kodwa okwamanje ngoba uPhelo akakafiki la ekutheni ngidinga usizo la ngempela, ubuka ngathi uyinkinga, kuyabukiswa ngaye, bamvalela ngaphandle, njalo bafuna ukubala amaphutha akhe kanti bayamsiza. Uyayizwa into engiyishoyo? Yizimo ey'ngafani, kodwa ngithatha uPhelo ukuze ucishe ubuke ukuthi isondelana kuphi lento. uSne bayamthanda eMzumbe. Ukuthi yena usanempi, and le mpi lena imvalela ukuthi engaboni nanokuthi bayamthanda eMzumbe. Mhlampe-ke ngithi uMacele uyamthanda uSne, uyafisa ukumbona enza kahle. Nobaba uMseleku naye uyafisa futhi ukuthi uSne abe yindodakazi yakhe azoba proud. Kodwa uSne ngoba usesuke wabona ezinye izinto wathi lezi zimnandi, usegxile kakhulu kulezo zinto. Kanti iminyaka yakhe iyahamba. Kodwa amathuba uyisho lo yena, wathi uMseleku wathi akahambe eyosebenza kamasipala, wavuka yena engasekho ngoba wayengafuni ukuyovela emsebenzini. uMseleku wathi akahambe eyowasha izitsha laphaya, sengikhohliwe kule ndawo yabo noMacele. Waya khona uSne wajike lapho wakhathala. Bathi akahambe ngemoto ukuze engalovi emsebenzini, wathi hhayi yena akanankinga ufuna ukuyihambela ngamateksi, angazi kanjani. Kodwa nje ikhona into yokuthi yena ulokhu ebaleka. Ileyo phathi-ke abafanele bedile nayo ukuthi kanti uzobaleka kuze kube nini Sne. Lena yomsebenzi uSne noSibindi noMpilo no-Abo, njengoba kade ngisho nje ukuthi nangu no-Abo siyambona ukuthi ku-social media uyazenzela.
Kodwa thina simazi ngothando nesithembu. Ukhona ozofuna ukubelesela ukuthi hawu phela u-Abo following yakhe uthando nesithembu. Yes, kodwa uyasebenza u-Abo. Abo siyambona ukuthi ubhizi. Ama-brands amaningi azomthola evele esebenza. Bakhona-ke abazongafuni ukushayela u-Abo ihlombe belokhu bethi uthando nesithembu ubaba wakhe. Alikho-ke iphutha. Nanga umnini ade besikhombisa enzani umnini wayelima. Njengoba umnini ekhula nje mayezokhula nawo umqondo wakhe, bakhona bazohlala bethe Umseleku bengasabuki ukuthi nomnini uyazama. Uyayibona leyo into leyo. Mina-ke ngithi angiliboni kodwa iphutha kumzali ozofukuza kakhulu efukuzela ukuthi iy'ngane zakhe zibe ne-experience ehlukile. Ngoba ngeke kufike kube ugogo uzoba ne-sad story, umama abe ne-sad story, nomzukulu abe guys. Khona akukho lula-ke empilweni ngabe nginephutha mase kuzwakala ngathi ngiyajaja. Kodwa leya nto ngiyibuka mina iyi-motivation. Ngiyibuka iyi-inspiration komunye ukuthi ubaba wakhe wenze lokhu, uma wakhe wenze lokhu. Yena-ke kusho ukuthi uzokwenza more. Uyayibona? Nakuba leyo minyango phela engeniswe ubaba wakhe uzokwenza more. Umama wakhe wafunda waba namajazi awu-2, okusho ukuthi yena uzoba namajazi awu-4. Uyayibona leyo nto? Ngoba phela umzali uzoba i-role model eseduze, uye ozomgqugquzela. Mina-ke ngiphikisana nalo ocriticize leyo ukuthi Mseleku. Vele iphupho lakhe usho njalo, wayefise kanjalo. Ukuthi-ke manje kunempi phakathi kaSibindi noMseleku nabalandeli bama-TV shows kababa uMseleku. Sivale-ke le video sengathi ngiyashumayela. Ivale le video. Bye.